Awu seshange. Hayibo. Phela wena umbeletha ngemuva mina ngimbeletha phambili kahle bo. Hayibo. Angeke nje uhlale ngimbeletha phambili. Ingane yami ngemuva. Imani wo. Ngiyangena nami. Imani. Umbeletha ngemuva mina ngimbeletha ngaphambili. Uzokhalisa sobabili ngami. Imani yazi uthini? Ngicela niyongena ngemuva nobabili. Angingemuva. Hamba niyongena. Angingemuva. Phuma. Ingane yami. Niyongena ngemuva. Wena umbeletha ngemuva mina ngimbeletha apha. Uzo agibele phezu kwami. Ngicela niyongena ngemuva nobabili. Phansi unale moto. Amandla ami ngimfundisa ngingedwa. Apha. Angiyindawo. Angiyindawo. Okay, shothi asiyekeni ukuhamba. Angiyindawo. Tell her. Asiyekeni Angeke. ukuhamba. Tell her. Ngicela niyongena ngemuva. Angiyindawo. Tell her. Angiyindawo. Ngizokwenza njani ke Baby, uma tell ngiwehlisa her. umoya umiyeke ahlale Baby, ngaphambi. tell her. Baby uyabona ngibhebe ngicela uhlale Baby, ngemuva. tell her. No. When you jump front, she jump back. Front, back, upper. Angiyindawo. Phela ngikhuluma Zulu. Upper, back, seat. Asiyekeni ukuhamba shothi. Yazi ukuthini ngoba niyala. Ngcono ngivane nginishiyeke. Nizosihambela nina ngale moto. Ngiyanishiya nje straight, isidrayiveleni nihambe.